Hey, now I'm Zuzu Bafethu. Welcome to Duyaza TV. Another episode of Istina. Asambe. Wine down. Yes, ungena unokuthena uphendula. Ngabukhaba ke. Umuntu wakho lo. Yey, eyaba. Me eyambela. Dinothe Hayi ngithini ukumthika. Hayi. Phela bengingafuna ungena. Eyam. Ngizochaza. Ayikho into senzile. Kodwa I am here. Lokho kuzokwenza ukuthi ngikutshele futhi ukuthi times 4 yini. Akekho umuntu. Let me show you what I can do. Hey, now I'm Zuzu. Welcome to Duyaza TV. Another episode of Still on the Ram. Shayemva kwendlebe. Another day, another dollar, another banger one, another hot one. Bafo. Awu, hey sengidumela sanibingelela abusheni. Hallelujah. Another round. Another round. Sibuyile bafowethu. Siduyaza TV sizosiza sizokwenza esidume ngakho. Ukusiza nje bafowethu akusinto etheni. Siyalungisa la kulungiseka khona. La ngalungiseki khona futhi. Ayikho esingayenza. Ayikho into esingayenza mfethu. Kodwa ke so far sesusizile umphakathi Nkosi yami ababonile sebebonile. Yeah. Abangakaboni and into engithandayo ukuthi lento lesiyenzayo okwamanje since vele siqala ukufitha iDuyaza asikaze siye ngaphandle ne. Asikaze siphume. Asikakaphume yazi. Asikakaphume. But into engithandayo kuneshow yayo ukuthi bakhona abantu abasizakalayo nangaphandle even though singakafiki lezo ndawo. Kodwa bayabona nje bese bayakwazi ukulungisa into zabo. Yeah. Which is a good thing mfethu, which is a good thing. And singakhohlwa futhi kodwa nabafo ukumotivate abantu ke sibatshela ukuthi be subscribe kuDuyaza TV. Bebuke futhi be like, be comment, besitshela imbono yabo. Mina sitshela imbono yenu indlela nathi sizokhula ngayo. Yabo siyakhulisana ngoba kuneDuyaza TV ngoba nathi sifuna ukukhulisa la sazikhona or mhlawumbe sicabanga ukuthi understand khona kangcono. Nani mekukhona lapha enibona khona ukuthi hayi iDuyaza lana mele sifundise. Uyibhala i-comment sizoyifunda sithathe into consideration bese ke mfowethu nathi siyashintsha lo meshintsha khona. Yazi nje khona omunye wabangahlala na ejimini. Baba nje okhulile wajabula wancoma ukuthi ayibafana hayi umsebenzi wona engawuthanda kakhulu. Wasethi yazi nokenenzeni phela nibavala amehlo bese nishayisa phansi. That's why wafika lento okuvala amehlo. Bavala amehlo. Yabona yabo uthatha nje ama ideas wenu yabona mobile idea lapha in siyayibuka siconsider sicabanga so okay ingasebenza ini because lento esiyenzayo asiyenze sodwa kodwa siyenze sibambisene nani ngesupport yenu ngothando lweni lokho khombisa ukuthi nathi sinani so whatever nisho nicelayo siyayilalela ama comments siyawafunda abantu thana emgwaqweni siyabalalela ukuthi bathini siyayenza into yabo because ngaphandle kwenu asilutho hayi cha phela yabona leyo asilutho ngempela cha Nkosi yami asilutho sinani ngabenu sinani and futhi umcimbi wenu uyeza njalo bafowethu umcimbi wenu uyeza nibe patient nje umcimbi wenu uyeza bafowethu sizonenzela umcimbi one day sizofaka ipost la sithembe ukuthi abaseduze bayofika wathi omunye yazi senzeni wathi omunye asitraveleni ama province because wonke umuntu uyafisa ukuthi ebe semcimbini loyo wathi mhlawumbe senze la sambe sekwenza eThekwini mhlawumbe Cape Town Eastern Cape Limpopo Mpumalanga I think leyo mhlawumbe singenza kanjani ngathi singaze sifike endaweni abantu bese bengafiki shawunina ama comment lapho nisho ukuthi size kuphi singathi siyafika lapha eMpumalanga kufika abantu abo-15 yabona shawunini nje niyazi ukuthi sibone ukuthi ayina iMpumalanga iningi ayina iDurban iningi ayina iFree State iningi ayina iCape Town iningi sofika abazokhomenta kakhulu ke ilibone soqala ngapho yeah asingene pheko umsebenzi kaJehova ayikhala we are back and yet another episode we are back yeah we are back and forth siyamuva siyaphambili seshe siyaya sisuka kanjani Kama kahle futhi njalo. Alright Right. ugama ubani uNtando Yeah. uNtando ubuya nendawo emakhaya Bergville. Yeah. Oh okay ngokuhlanganisa impilo nani ula eGoli Yeah, la eGoli. oh yeah Ntando hey Ntando yeah Ntando hey Ntando we had a long day. This is our last case of the day. But ke ama email mengena umsebenzi wethu nobafu ukuthi sisiza abantu
nawe sibukile i-email yakho sayibona i-interesting and futhi ibalulekile sasithi akusi attend into yakho agent yabo because vele bese siqalile nge-investigation nenkathi siyibona yabo and then ke namhlanje that's why sesilana ke sizokusiza wena Ntando thina udaba siyalazi abantu abangalazi ilabo esibaqophela le video le mhlawumbe ngabe ubachazela nje kancane yini kwenzakalani sizathu senza ukuthi nginibhalele ukuthi ngiye ngathola umsebenzi ngithola umuntu like ngimtholile nje emgaqweni so ngase ngifuna umsebenzi kuye so ngase ngithi ngifuna umsebenzi kuye kwaba so kwaba umuntu othi kimi ngaphambi kuba ngathi wathi uzongithola umsebenzi kodwa at the very same time ebengishela at the other side so wasethi kimi ngizothola umsebenzi ngoba sesithandene mina naye so wase ngifaya emsebenzini ngoba sengivumile sengiqomile eseyazi nasekhaya la ngihlala khona okay kanti at the very same time masekhambi inyanga ngiyabona ushintsho kuye ukuthi ayibo khona okushintshile kulomuntu lona kukhona engasakutholi kahle umsebenzi konje yini beku-internship beku-internship uyaqashwa seniyaqashwa cha bekusase i-contract kahle let me say that because bekethe kimi it was i-contract at 3 months then after 3 months or 6 months ngizoba permanent okay so kwayenzeka ukuthi kwenzeka yonke le wishiwishi eyenzeka khona emsebenzini kwenzeka ukuthi ngizothola ukuthi usethandana nomngani wami ebengimthathe sekwadadewethu khona emsebenzini umngani wakho from dala mhlangane umngani nje wakhona emsebenzini umngani wakudala sihlala ndawonye which is ngambiza as a family friend okay yes so usethandana nalo muntu lo usethandana naye because ngithi mangimfonela ngingamtholi kwesinye isikhathi ngiyomfonela mhlambe ngimWhatsApp kufanele mangimufonela ngithi if call mawimfonela kumuntu ngeWhatsApp izothi calling mawukuthi akavula ngedatha makuthi uvula idatha izothi ringing which is akayiphenduli still and he won't get back to me uzolibele poster kodwa angeke abuye back kimi ukuthi ngiyibonile imiskole yakho mama kwasha kwagcina lutho so and ukuthi ke wabuya nje ene lipstick nje la entanyeni bani yena undoda la ubani kama lendoda uThabiso so uThabiso lona umngani wakho whoever lo athandana naye lokubhanqa naye bathandane naye ungene bathandane ngendlela efanayo le nawe uthandane naye ukuthi ngiqome uzongena emsebenzini noma kukanjani mhlawumbe istory sakho uresearch wathola ukuthi ukuthandana kwabo kusuka phi kanjani ukuthandana kwabo ngibone engathi ubone ngokuthi singabangani close friends so naye umngani vele wayefuna umsebenzi so wamlahlekela kahle umngani umsebenzi wasethola yena lo bhuti lo wamsiza mhlawumbe ukuthi ningene kulomsebenzi noma kwenzakalani asibalansise lapho angeke ngithi yimi engamsiza kodwa yena introduce hlawumbe umtshela ukuthi yazi laphana njalo la ngikhona kune space kwenziwa wabona nje ngemali ukuthi like mangihola like imali yami vele imali engakwazi ukuthi ngiphinde ngiyisave akusimali engavele iphelele nje so wase ekwazi ukuba interested kulo msebenzi lo wasethi eyekela lo msebenzi ngendlela efanayo basebemfaka ngendlela efanayo abangifaka ngayo hey yini mase bekufakele ngalendlela since nina ngabangani lo umjida wenu lo uThabiso uyanitshela yini kuba niba nesivumelwano sokuthi kube imfihlo ungamxoxela like ungamxoxeli nje nomngani wakho ukuthi ungene kanjani la wayixoxwa phela ngithi wathi kithi into esiyenzayo asiyikhulumi wathi into eyenzeka ngesandleni sokunxela kumela ngesandleni sokudla yazi ukuthi isandla sokunxele senzani so ingakho ulo engazi ukuthi benithandana and wena usutholile ukuthi ngoba ngitshelwa abantu futhi lapha emsebenzini mangilibele ngiyobabona nokuyoba checka laphana nje bese bayangitshela ukuthi umngani wakho lo wafika naye emva kwakho sekuyena osethatha iposition yakho hawu indaba engaka hawu so my sister kahle wena wa introduce umuntu emsebenzini and then mo introduce umuntu emsebenzini introduce nasendodeni automatically waqeda wathatha iposition yakho asethatha nomsebenzi
So ugel lona igama lakhe ubani? Uthuli. Then uThabiso. So ngifuna ukwazi ukuthi mina I relationship le ufuna ukuqhubeka eyakho noThabiso njengamanje ufuna ukuqhubeka yakho noThuli or ufuna ukwaqeda onke bakwenza isilima bonke? Ngifuna ukwaqeda wonke ngoba kuyafana noma ngathi ngiyaqhubeka nomngani kuyafana ukuthi noma ngathola omunye umuntu usazomfuna lowo muntu loyo sho ukuthi yena ufuna into engikuyo. Awucabanga mhlawumbe ukuthi hayi ngoba mhlawumbe ukuthi ngoba wayeyifuna ngoba wayefuna umsebenzi. Kodwa manje ngazi ukuthi nawe ufakwe kanjeni ayingazi ukuthi nawe uphakathi lo muntu athi asithandana akazi ukuthi nawe uthandana nawe lo mfana uyandlala kahle phela oqala njengoba ngishilo ukuthi lo muntu phela ngimthathisa kwadadewethu shuthi lo muntu lo noma ngathola elinye isoko usazolithatha. But I think wayengalithathi ngoba uthathela wena indoda umsebenzi and wayengazi ukuthi nawe uqonyisiwe lapho usuthandana naye lo mjidi. Angithi lo mjidi uthi wenzani uThabiso mase kufakile kuba imfihlo yeni ukuthi ungene kanjani ukuthi ungene ngoba siyathandana. So mhlawumbe naye kulo ukuthuli ngoba isame thing ukuthi Thuli awutsheli umuntu enzela ukuthi engatsheli wena njengoba nawe watshelwa ukuthini ungatsheli umuntu mhlawumbe khona umunye ade thandana naye before ungene wena khona emsebenzini khona futhi emsebenzini thothi bonke lamantombazane wabona lapha emsebenzini uthandana nawo wonke it's possible lokho nje ungatsheli umuntu ukuthi ungene kanjani yebo because uzoxoshwa nami ngixoshwa. But it's tricky because sometimes as girls like ngiyahlala ngikhuluma ngithi as friends usho ukuthi ngani sengithola umuntu okanje nakanje so la ngikhulumile naye wamtshela wena ngithiphisa ukuthi ngani ngithola umuntu okanje nakanje uthe singakhulumi indaba ekanje. Hawu wamtshela yena wangena yena so yena mhlambe wangena ngendlela zakhe ke Hey asimfone senzani sifone no ulo uThuli sikhulumile ke naye sizofonela sikhulumile naye samtshela ukuthi cha nathi besidinga itoho engazi ukuthi ngoba kukhona umuntu azana naye ofaka naye ukuThabiso so sifuna ukuthi if mhlawumbe kumele ukuthi sikhokhe and then ulo uThuli sikhulume ukuze sikhulumele noThabiso ukuthi sicela sifake emsebenzini indlela leyo esimbize ngayo ukuthi sihlangane ezela because mhlawumbe angazi mhlawumbe ngeke evume ukuze kukhona angazi so into nemali phakathi siyazi nodaba leni ukuthi beli kanjani mhlawumbe usengcabene already yabo in so indlela thina esize ngayo ukuthi sizomkhipha kanje yebo asihlanganisele noThabiso then sibanike imali bazoyishare bona ngendlela beyishare ngayo kodwa ke angeke kwenzeke konke lokho sizoyifetha lapho hayi rithomile rifetha khona mo hayi ke akwesimthinteni yeah hey kunzima emhlabeni sisi ne cool kunzima ne hey sesathola lentafula for the meeting wena i-black table yeah so wena lo mfana bomthanda vele noma akho engasayibamba ubungene njengomsebenzi ubumthanda mhlawumbe ngoba ubufuna umsebenzi bengimthanda kakhulu iyona le number futhi ayisho yeah iyona bomthanda benze njani network mhlawumbe or I don't know I ring out ya ringa manje oh be ring and then ingabanjwa ngenza lo session sabona njani unjani yaphela ngikhuluma noThuli oh okay ukhuluma noVusi la my sister njengoba besikhulumile angazi if yakhumbula yini ukuthi besikhulume nawe uVusi noMusa
Yes, sisikhona la epakini location losendele yona sila bengasazi mhlawumbe ubhizi kangakanani mhlawumbe ungavela nje uzosithola la epakini uzosibona siqoqa isikiphe sihlaza nesikiphe esi white ehlahleni nje la then sikhulume ngalelo daba lolu esikhulume ngalo lo msebenzi. Okay. Okay. Uthi uyeza. Hayi into enemali phakathi vele nje ihlezi. Yeah, I know akunankinga siswami if ufuna i-relationship yakho kuyiqeda kukwena futhi thina nje as long usizakalile waba happy ukuthi uqede kaThabiso awusafuna uzona noThabiso uqede ka family friend wakho kukwena futhi as long thina nje sikwazi ukukusiza. Ngicela ngosuku ya. Eish. Ngese my sister bakhona ke abantu abazenzayo nesiswami lento lezi zokuthi benze lezi zinto ezenziwa uThabiso yabo and ezi-wrong kakhulu but ke unfortunately ilife ayinafumula yabo abantu benza into abayithandayo thina ke sithi Dwaza TV siyaqondisa la siqondisa khona yabo silungisa khona la ngalungise khona futhi ayikho into esingayenza but siyasithemba ukuthi lokho esikuzamayo kuyezwakala futhi kufika abantweni abalalelayo yabo so sizozama ukukusiza uThabiso mangikufonela mhlawumbe mangathiwa okay manje hey wavela wavumbuka lo sisiloya ngempela uvumuka ngicela ungahlali yabo sembonani hamba kanjani alright isikhona mama hawu manje usisifunani la hayikhona udaba nje azokhuluma kodwa ke emva kwalelo solikhuluma thina yabo siyazi sikubizeleni and siyazi ukuthi akusesikho yeah sizokhuluma nalokho kodwa ke nayo nodaba uyamazi vele ngisisi usisi wakho family friend ini usisi into yodwa umngane yeah umngane omndeni bangabezana igama lakho uthuli yebo uthuli no sesichazelile wachaza nje yonke into imfanele kunodaba akhala ngalo yabo indaba nje encane akhala ngayo afuna ukucaciseleka kuyo mhlawumbe ungakhuluma ubuze whatever ufuna ukubuza or uyakusho or uyabuza. Ngifuna ukwazi mngane wami ukuthi uhlanganisani noThabiso. noThabiso ngahlanganisana noThabiso ubani futhi lo Wasumphika manje ngoba abantu lapha emsebenzini ngithe mangena ngizobuza ngoba njengoba since ngalahlekelwa umsebenzi ngithe mangena lapha emsebenzini ngizobabona wena futhi ubungekho emsebenzini ngababuza ukuthi kuzikhiphani khona la emsebenzini wangitshela ukuthi wena usuthandana noThabiso nilalala khona ema toilet. hayi cha ngiwazi mina lokho Thabiso angimazi nanolo Thabiso lo mhlawumbe ngimazi ngokumbona ngazi igama lakhe mara. Okay my sister ngicela ukubuza umsebenzini wakho akekho umfana uThabiso ukhona manje yini ukuthi awumazi uThabiso like igama lakhe ngicabanga like kuthi ngaba lo Thabiso maziyo mhlawumbe so awucabanga ukuthi lo Thabiso lo owasemsebenzini hayi ngicabanga ukuthi umunye uThabiso but then uyamazi uThabiso semsebenzini ukuthi content ayenza nalo yeah ngiyakwazi lokho ukuthi kade bethandana uyazi ukuthi wangena kanjani sisichazile istory sakhe la ukuthi the reason ngithandana noThabiso ngoba wayefuna umsebenzi wangichazela ukuthi uThabiso then wamtshela ukuthi uzothola lesipani lesi kumele siqale la senze kanjena kune procedure yakho ngicela sisukumeni simcela sisukumeni yeah kune procedure yakho ne beruze ngapha na camera ngapha mama konke sikukhulumayo kumele kuqashwe phansi yeah hayi noma sime sibukele camera sacela so uThabiso uyamazi yebo ngiyamazi uyamazi ukuthi uthandana nomngane wakho lo and uyazi ukuthi ukuthandana kwabo kwasuka kanjani wathandana ngenxa yokuthi lo kumele ethola umsebenzi yebo wangichazela then lo wakutshela ukuthi uyazi lapha njalo kunakuthathwa abantu nawe hamba waya khona yebo ngayakhona wafuna uThabiso wakufaka la emsebenzini wangifaka ukufaka kanjani wangifaka nje kahle navumelana ngane kuqala ayikho into esike savumelana ngayo inkinga masista sesiyazi ukuthi uThabiso ufaka isana kanjani emsebenzini hayi mina akakwenzanga lokho kimi yini leyo lokho akakwenza naye uqale wamphika uThabiso wathi awumazi suyamvuma manje like bengazi igama lakhe ukuthi like nawe ngitshela ngomuntu engamcabangi nokumcabanga unamaqhinga shem so wena uThabiso lento ayenza kuyo ukuthi efaka abantu kanje emsebenzini wena akafanga kanjalo wena hamba ngendlela eqondile angithandani noThabiso akaze kushele
akaze kuzame next wakubona nje ukuthi wakuthandela le internship wathi nje hayi cha yazi lo sisi lona asikho isidingo sokuthi yena mhlawumbe ngilale naye or ngimshare or ngithandana naye wavela wathi nje hayi cha ayisho ukuthi nganginenhlanhla kwakuyinhlanhla yakhe ukube mhlawumbe wakushela wazama ukufaka ngendlela afana ngayo wayozovuma yebo ngizovuma ngimtshela ukuthi nithandane bese uyangena wayile kwenze kumngane wakho ngizovuma uzovuma nawe hayibo nawe uzovuma ukuthi nawe ungene the same thing ukuthi kulalwe nawe bese uyangena uzovuma but akwenzakalanga hayi uthini sisiwami ithini ngona akafonela uThabiso okusho wena lokho simfonela uThabiso yebo masimfonela uThabiso ufuna senzeni sifonela ukuthi approve ukuthi akasandali nawe ngizazokholwa ngoba ngathi akangikholwa nje asakholwa yebo okay sisiwami ngicela ukubuza ke la akunankinga mina sizofona mawusi lana usenzile ilimi uThabiso uyayivuma kwesenze njani thina ngoba phela isimoshe etime yethu sifonele uThabiso uphika into ngoba silana thina lo akazange uzolwana nawe but ufuna uzokwazi ukuthi lento ayizwile iyiqiniso yini ngempela ngabe uyamshaya ngestina akafonela uThabiso sifonela uThabiso yebo khona ufuna ukusho lapha before sikhulume khona ufuna ubuza khona khona ufuna ukuyikhulumela khona akukho engifuna ukukhuluma futhi kodwa ngifuna ukuza kuye uThabiso ngoba uyayizwa na intombazana ukuthi istory sakhe nayo sihlangana kukhona la afuna ukuvuma khona kukhona la afuna uyaphika at the very same time uyinambuza ukuthi angakwenza yini ukuthi athandane noThabiso ngandlela mina engathandana ngakhona noThabiso uyavuma kodwa uphinda ayingabazi ngobe angazi ukuthi uyangisaba ukuthi ngizomshaya noma kwenzakalani kade mina ngizele ukuzoyenza leyo closure leyo ngithola iqiniso ukuthi ngempela kuyenzeka yini lokho abakwenzayo kade ukamshaya cha ngikaze ngamshaya cha sengisho ukuthi ungamshaya ma ukuthi khona okwenzakala phakathi kwabo nabo noThabiso wathi we yini uyayisaba limpi yamnqena ngantweni hayi awumnqeni anisabani kahle anisabani simfonela uThabiso noma mhlawumbe sale seniqeda manje mhlawumbe angazi or siqala confirm nizoyibamba after hayi vusi ngathi ngomele sithole into ngathi iqondile nyana ukuze igame izoba fair ya ngoba ngiyabona sisi ikamera Chris komele ugaxesha hleli ube ready la ukuba ukulekelela ya because umdlalo esizoba nawo muhle kakhulu la cela ngikonfirmela le number le ukuthi ekaThabiso yini ngikonfirmela le number le yebo ngathi uyazelaphi awu hey angani ngendaba zomsebenzi wanginike inamba siwazi uyazi ngekhanda cha ngiyabona cause ungabamba inamba yomuntu okay ongabalekile ngalo ndlela kancane lokho uyavela uyayiveza iyi number le kaThabiso yebo yona yabo uyayazi naye angithi umuntu mayefona ngiyayibona inamba sokufonela senikhuluma ngani mase kufonela ngendaba yomsebenzi yini mhlawumbe khona nomsiza khona emsebenzini cha mangeze emsebenzini ngifonela yena ngimtshela ukuthi angizi hayi ukrele intombazana uze nenye ngesenenye ini khiphe ibhomu uze nenye ungabamba amanamba endoda yomunye umuntu okay angithi angisave inamba yakhe asifoneni anini siyafona manje sikhuluma noThabiso ma sifona uThabiso la Thabiso ngizokuza igama lakho nje sobani Ntando bani Ntando uthuli yebo ufonela uThabiso la ngimtshela ukuthi Thabiso nginothuli la uthuli uyini nothuli bese seyikhulumela yena uThabiso uyangizwa ukuthi ngithini ko yebo awumthinta uyangizwa ngithini ko manje vele Ntando nawe ngicela ukuthi usondele uzoyizwela kahle mayivuma ukuthi uyavuma umuhle ngapha awusimela hello Hi, sabona njani ngiyaphila. ngiyaphila ngicela ukubuza ukuthi uThabiso singamthola Angekho ushisa ngekhwemsebenzini bakukhuluma nomuntu wakhe. khuluma nomuntu wakhe oh okay nakho sibane umuntu wakhe umuntu wakhe sorry sicela ukubuza wena uthandana noThabiso Angizwakala shayile ngitshela. no ukuthi ubafo ukhuluma nefoni yabo so angizwanga kahle wena uthandana noThabiso uThabiso umuntu wakho
Okay, mawukuthi ke uthandana noThabiso ke sisiwami. Cha ngcono vele mhlawumbe angazi noma sikutshele noma mhlawumbe uzwe ngayo uThabiso. But ke sine ntombi zika Thabiso. uThuli noNtando. Abathe bathandana no bayalwa lana babanga indoda yakho leyo le ndoda yakhe engekho la. Angazi umbukwazi lokho. Ngoba kuthiwona nje April Fool namhlanje. April Fool. Ayabona yaza kubona ke sisiwami April Fool. Cela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi unesikhathi udamana uchecka ku Idwaza TV. Kune channel abathi Idwaza TV. Udamana ubuka ama video uyoyizwa ivoice yakho eshowini sikhuluma nawe. Siyambuza uThabiso ukuthi uyabazi labo la mantombazane lawo ayobevele lapho. Ayobevele kuleyo video leyo. Ngicela ngingazomhlakela niyabo. Hawu sikudla khuluma na intombi kaSimphiwe lo zengayela uthi siyadakela. Asizwa sesuthini? Uba u20. Ngiyintombi kaThabiso. Into basemaphelwa ngoba bajola sakhuluma. Uthi kushaphi? Khuluma ngibuzwe. Ngithi ngiyintombi kaThabiso wena uhlanganisana noThabiso. Angizwanga? Ungizwa kahle kuvunga uzimoya la kusikhe rank. Sisi uma ngabe ushodi ngomsebenzi noma ingazokupha umsebenzi okuba u-anti makami isikorobhonyana nje. Ngiyakholela direct Angufuni nalowo msebenzi nyana wakho ngufuni. Totally bored. Angizange ngathi ngibhorekile mina wesisi. Angikaze nje bengiyeke nje ngibhalele lolu hlelo bese ngizothi ngibhorekela kuwe. Bengeke ngihluphe. Okay ke sisi ulibalile ke lolo hlelo ke lwakho ulibalile. Ufuna ngenzeni mina ngalokho mhlawumbe? Bengithi uhlukane noThabiso. Kazochapha nawe. Ngingazoqaphela. Hey. Ukhuluma la ukhuluma khona. Uthukephi? Where are you? Tell me your location. Uhlangana futhi skephi thini? Ngize ngikuthole lapho kwaThabiso uzobambana. Phela amasimba ngitshela wona. Utshela mina ukuthi angikhane nendoda yami. You must be joking. You must be joking. khona ufuna ukusho for umngane wakho. Sike Ngimngani ngitshela. Thabiso uyanya kahle. Kahleke sisi uyazi ukuthi lowo muntu wakho nje uzathola amantombazane wenza kanjani? Ufuna ukwazi? khuluma. uThabiso ke njengoba ngingena emsebenzini uThabiso ulale nami wathi ngingakhulumi kuze ngingene emsebenzini indoda yakho ke leyo Ungazodakwa. indoda yakho ke leyo sisi Amadoda abantu. Angithi phela noMahosha. uMahoshi leyo ndoda yakho Usebenzisa inguthu. uwe Mahosha wena. hayibo yileyo ndoda azini wazala uzosho lento isho ngabe uzala Sithole mina yami. wazalana Mana ke sisi Yo. utshele lo sisi lo nyama manje ukuthi uThabiso wenzani walala nawe. Kade phika. Okay yayizwa ngithi esizelela. ngiyachaza nokuthi why bengiphika ngachaza lo Chaza ke. we family like si family bengeke ngikwazi ukuthi ngitshele into enje like bezokuphatha kanjani Ikuthembe kanje mngani wami. maka bengizokutshela kanjani because bekunzima ukuthi ngitshele Kodwa lo msebenzi wena ubudinga. So wena bengudinga lo msebenzi so bengakwazi ukuthi ngitshele wena shuthi uthandane noThabiso ngenxa ukuthi udinga umsebenzi. Hayi ngoba umthanda. cha If mhlawumbe ke bekungasindaba umsebenzi ubungathandana nendoda yakhe. cha bengike Ngeke. Ufila kanjani into eshoyo ukuthi if mhlawumbe bengasiyo indaba yomsebenzi bengeke nje saqale nokucabanga ukuthi ethandana nendoda yakho. Ay azingididekile mina but angazi nokuthi ngiphendule ngithini. Because bengithembile njengomngane njengodadewethu, bengithatha njengodadewethu. Ukuthi yonke into yami esesifubeni sami ngiyazi ukuthi uma ukuthi khona okwenzakala empilweni yami, ngiyazi ukuthi ngikhafulela kuyena. Kuyafana nokuthi mhlambe ngelinye ilanga uyena ongangibulala. Okay ngiyakuzwa lokho ne. Kanti ngicela ukuthi uyibeka kanje mina ukuthi whatever oyishoyo njengamanje. Ngathi usisi wakho lo udade wenu uyi family friend.
njengamanje lo muntu esisengayela uThabiso siqede ukuthi mase simfonela manje kwabamba intombazane ethi umuntu wayo. So whatever oyishoyo ungabisabala kakhulu ukuthi uThabiso usamthanda mhlawumbe angazi kukuwena ukuthi usamthanda usamthanda kodwa usubonele elinye iqiniso ngoThabiso elingekho la ade sikhulumana nefonini. So whatever ukhulumayo ukhulume ubuke emasayidi onke ke manje ukuthi usisi wakho lo qeda uchaza ukuthi wenza ngoba efuna umsebenzi hayi ngoba emthanda uThabiso. So sengisho ukuthi ungabisamlwela kakhulu ngoba awumazi uzingake ezinye inkinga nazo le ngaphandle. So whatever into engayenza into engenzeka manje la ngingazama ukuyenza ukuthi kulunge i-relationship yini. Okay. Ilunge. Yes angisho ukuthi right ngento eyenzile but ungabisalwela kakhulu into yangaphandle. Lungisa la ekhaya. So angazi mhlawumbe ukhona uxolisa ongakusho into ongayikhulumela kuyo angazi. Hayi uxolisa ngiyaxolisa nganami into engiyenzile but nami bengifuna umsebenzi ukuthi nami ngikwazi ukondla endlini. So angazi ke ukuthi wena wangixolela mina. Ngeke ngithi ngizothatha manje isikhathi ukuthi ngimxolele mhlawumbe ngingathatha isikhathi. Unanenye intombi like uyambona uThabiso ukuthi wenzani. Uye umuntu bekafuneka kahle kahle la. Into ngenzeka ukuthi futhi nasemsebenzini khona ezinye intombi like ubafaka kanjalo usela nabantu abaningi. Savele sayifaka nje ku TV singazi noThabiso ukuthi bathandana nentombi ezungakhe. No, my sister, okay, ngiyakuzwa mina ukuthi ngeke umxolele manje nani okay uzothatha isikhathi ukumxolela but at the end of the day befuna umsebenzi na yabo. Ngoba esho nje ubafu. Ngoba nawe ufuna umsebenzi ngoba esho nje nobafu ukuthi zamani ukuthi nihlale phansi nikhulume lento le because honestly speaking it's not worth ukuthi nibange lento le kaThabiso yabo nobabili benifuna into eyodwa okuyini okuwumsebenzi uThabiso usuzwile ukuthi kulomuntu angathi uhlala naye because lo muntu obamba ifoni uyambona ukuthi nje lo muntu akasibhaye usaphumile angazi noma semsebenzini noma kuphi njani so which means wena kumele ubuyisane nomngani wakho yabo usungamtshela wena ukuthi okay mngani ngithandanga lento eyenzakalile nani but ngiyakuthanda yabo ezumngani wami and ngiya understand ufuna umsebenzi impilo zenu zaziwa yini nobabili yabo ukuthi le mali le lo msebenzi lo bewudinga kangakanani wena uyazi ezumngani wakho ukuthi lo msebenzi bewudinga kangakanani so ublame phini buye nganeno yabo yeah because uThabiso I don't think usungamlela nangaphandle ukuthi mhlawumbe sithola intombi yakhe masifona yeah uyazi indlela afaka ngayo abantu emsebenzini so akusiyo umuntu ongasileyo wena uyamthanda because yabona ungene ngalo ndlela kodwa uyasho ukuthi akamthandi. Yes. So even though now uthi mhlawumbe uqale nawe ungamthandi mhlawumbe kwa develop uthando kodwa ke licishe lo thando faka amanzi cisha because manje uyabona ukuthi baningi abenza lento anenza yona. True. Ngiyanizwa ngoba vela ngeke sifake umuntu wangaphandle empeni zasemndenini. Lungisani. Hug it out guys. Hug it out. Ngimqhashaza amadoda eGoli. Hug it out. Yeah. Nibe right yes. Okay. Hayi siyabonga ke. Ngicabanga ukuthi wena my sister sibongile angazi bese sizohamba nawe sibuyele nawe emuva. Yabo. Usungabuyela endlini. Siyaxolisa kakhulu ngimosha isikhathi sakho. Yes. Ngama nje ngale ayinkinga. Yeah. Yeah ngama nawe khona la sizokufaka emontweni. Yeah. Hayi kunjalo ezinye zinomlilo inamandla ezinye zishona phansi ezinye zipholile inkinga ayifani. So kokunye khona la sibona cha la mele singenele kwangempela ukuthi no ilungiseni lento. Ningaqhathwa umuntu wangaphandle, nibe nisazo niqhatha umuntu wangaphandle nibe ningabomndeni isayize ngabangane or ngama sisters angazi ukuthi bakubiza ngane family friend le kodwa ningaqhathwa umuntu wangaphandle onibona futhi ukuthi lento le uyayenza and lo ebeze ngaye la ngiya understand yakhe ayizinga understand but uyayichaza ukuthi bengingamthandi kodwa ingoba kabe kufuna umsebenzi befuna isipani so lo sibizile yena ube wrong ukudevelop uthando because uyazi ukuthi lo muntu lona wenzani Yeah, khona uqinisile. Uyazi ukuthi wenzani. Nanokuthi ke I think also for the first time I think
as much as sithole content nathi as much as kunjanjani, but for the first time I feel like ulo osibhalele bekumele kahle kahle hlale nosiswakhe phansi bese ngeke isidingo sokuthi mhlambe kuze kubhalwe ubhalwe iDwaza TV bekumele behlale phansi bekwazi ukubonisana ukuthi mngani wami okay ngenza into kanje ngenza iphutha or mhlambe ngikubambile ngizwile emsebenzini bathi kwenzeka iphutha mhlambe wathandana naye ngicela ukuthi mhlambe umyeke because udlala ngathi usenzile and futhi yena ke wesiphathi akasasebenzi uyabo. So but ke ngoba i-content isikhona sizoyifaka so that abantu mhlambe they can learn a thing or two uyabona, because egcini kosuku nathi mfethu sizama ukudlulisa i-message, sizama ukuthi emakhaya sifundisaneni nani kube content icoshayo lana nathi kube content esicoshayo kini lapho kuma comment mani comment ni like ni share bafowethu uyabona. Yeah, because message asedlulise kulaba kuphela sikodwa sibhekisina nakwabanye lapho emakhaya. Yes. Coshani something, cosha amanqophana. Yeah, ninga guys ningaxatshaniswa ubala. Guys ningaxatshaniswa ubala. Hlalani phansi ni resolve inkingi. Ayi into okwenziwa ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Uyabona mawukuthi khona lapho mhlambe ona khona. Ningabike nama pride nixolise menisuke nibhedile. Yabo because abanye abantu ashaya ama pride ukuthi umuntu afune nixolisa nani. Go and apologize to that person. Yabo control umuntu umphathe kabi ngempela. Apologize to that person. Umjudge ngiyaxolisa mfethu. Ngiyaxolisa ngilenzile iphutha ngiyalibona nani umuntu onenhliziyo enhle uzokuxolela or umuntu nje ophila la emhlabeni unalo uxolo uzokuxolela ungasabi ukuxolisa ungabi nayo ipride yokuxolisa ungabi nayo ipride yokuxolisa umfonela uthi bhuti or sis or aunt or njani ngiyaxolisa uyabo xolisa uzehlisa xolisa kubalekile and you go a long way ngokuxolisa ngokuthi nje I'm sorry you go a very long way. No akunamathatha. Akunamathatha. Chris, start. Now lomzuzu bafethu, welcome to iDwaza TV. Another episode of Istina. Asambe. Wine ndawo. Yes, ungena uthena uphendula. Ngakhaba ke. Umuntu wakho lo. Hey, eyaba. Me eyambe. Hawo. Dinophese. Hayi mthindi ngokumthini. Hayi. Phela bengingabona ungena. Ngizochaza. Ayikho into esenzile kodwa I am here. Lokho kuzokwenza ukuthi ngikutshele futhi ukuthi times 4 yini. Akekho umuntu. Let me show you what I can do.